Sawubona, unjani? Ngabe ngikhuluma nobani? Noluthando Zitha. Itopic yanamhlanje kuzoba i-GBV, gender based violence. Ngokubona kwakho kulungile ukuthi ibe khona na? Gender based violence ayikalunganga emphakathini. Indaba usho kanjani? Ingoba i-gender based violence ukuhlukumezeka kwabantu besifazane, ukuhlukumezeka kwamantombazane, ukuhlukumezeka kwabantu besilisa, ukuhlukumezeka kwabafana. I-gender based violence ingakhoza i-sexual abuse, Ya, kona ziningi izinto ezilokhanje mayelana ne-gender based violence. Abanye babahleka abantu abakhubezekile esiningi kakhulu. Ngokubona kwakho ingalunga mara wena ngokubona kwakho i-gender based violence ukuthi iphele noma ayisoze yaphela? Gender based violence angeke isheshe iphela ngaphandle kokuthi amaphoyisa athathe isinqumo sokuthi bathole abantu abahlukumeza abanye, njengokuthi umuntu wesilisa ahlukumeza umuntu wesifazane. Ya nami ngilapho ngivumelana nawe. Noluthando, siyabonga kwanamuhla. Words of the day. Asala sivala